kanjani kuthiwa abantu ngendlela ababegijima bayinyathela yawa yafa yabona kodwa abona kodwa ayidlala. Uthatha isinyathelo esodwa uya kuNkulunkulu, yena uthatha inyathelo eziwu-10 ezakuwe. Inkinga yikuthi usolokhu uhleli, siyawuhlala la kuze kube nini. Ngoba uma siya emzini ikhona indlala, uma sihlala lapha lukhona uqhoko. Asithathe amanyathelo. Take a step. Take a step. Take a step of faith. Namhlanje nami take a step of faith. Amendabu usathanda ukuhlabela wathini, ubonane empilweni yakho, ubonane emndenini wakho, kodwa take a step of faith. Uyabababasa. Uthi mayikhuluma uJames athi sondelani kuye, naye uzosondela. Umuthatha isinyathelo esodwa uya kuye, yena uthatha amanyathelo awu-10 eza kuwe. Asimele ngeenyawo. Thank you, Jesus. It's a Thanksgiving Sunday. It's a Thanksgiving Sunday. Kodwa namhlanje na umwele uthi take a step of faith. Umuthatha steps of kholo. Noma ngabe ngokuthandaza, noma ngabe ngokusila ukudla, noma ngabe ngokunikela, noma ngabe ngokupha, noma ngabe usinikela wena. Uyaklina wenza every work of God. Kodwa thatha step of faith. Abaningi bathi asinamandla, asinalutho, kodwa namhlanje nangithi mina thatha step of faith. Ngoba uma uthatha isinyathelo esodwa uya kuye, yena uthatha ezo-10 ezakuwe. Ake sivule umlomo sonke sithandaze. Mtshele. Sivule umlomo sonke. Mtshela ukuthi ngiyasithatha isinyathelo ngiza kuwe nginjena Nkosi. Hlulekile kodwa ngiza kuwe. It's painful in my life, but I'm coming to you. Ngiza kuwe nepain, ngiza kuwe nazo zonke inyembezi zami. Ngiza kuwe nezinto ezilukhuni sempilo yami. Ngiza kuwe kulukhuni kuyababa. Washo njalo uNaomi wathi kuyababa kodwa ngiza kuwe Nkosi. Ngiza kuwe Jesu. Ngiza kuwe wena ohlele esihlalweni, wena ophilayo phakade naphakade. Ugcwele. My life is changing. My life is changing. My life is changing. My life is changing. My life is changing.
My life is changing. Sanda sanda. Mighty name of Jesus. I Thank you, receive. Jesus. I receive. Bless one Lord and another. I receive. Sikhabula maketanga. I receive. Sikhabula maketanga. Ekhalekiso. I receive. Siyabonga baba yafuneka. Iminyango yaphakathi. Siyabonga baba. Bakhululwa abantwana babo. Egama likaJesu. Kuyabuyiselwa. Nabalahlekelwa. uNkulunkulu wethu you restore. In the mighty name of Jesus. I speak the blessing. Phezu kwabantwana bakho. Ngiyamemezela ukuthi kusukela kusasa izinto ziyenzeka emakhaya empilweni zabantwana bakho. Sasa egama likaJesu. Egama likaMama. We honor you. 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 We love you, Jesus. We love you, King of Kings. Simnikeza udumo uNkulunkulu wethu. The spirit of delay, I destroy it upon the lives of your children. I release usizo olusheshayo. Lapho uSathane azobola ozoba ikhonzi zikaSathane zizobaleka ishiye into zazo. Baba, I declare and I decree ukuthi abantwana bakho kusasa they will see the hand of God. They will see the provision, the glory of our God. Thatha udumo lonke ke njengoNkulunkulu. In Jesus' mighty name. Amen. You see, always mangifike branching, I don't know what's going to happen in this. Here's what is a Thanksgiving Sunday. I don't know. But I want to speak. That's what ma. Oh, Baba, was in Scotty. Fisa sengazathi abantu ngabenzeka. Futhi noma uzobenzeka. But today I feel like saying, awuthatha isinyathelo esisodwa udedele uNkulunkulu ezikuwe ngamanyathelo awu10. Yahlangabeza namhlanje. Uzothola ukuhlangatshezwa divine. Divine. I really don't know what was going on, but I want to give you this microphone. Just do it. Usuku lwentokozo. Obekhala ngasule inyembezi. Khala ngasule inyembezi. We have received our petition. We have received our request. Kusasa ngalesi sikhathi, whatever you have been seeking for, it has been released. Lokamosh labakamosaya lekemosanta ramakash. Ngiyatholisa bazalwane, angazi kodwa kukhona into baba ethi kimi uma kukhona abazalwane abathi namhlanje sikhuphukile sikuleli shilo simzwile uNkulunkulu sifisa ukuzobonga. Kukhona esiphethe noma ngabe kuthiwa okungakanani sizokubeka enyaweni zikaBaba manje. Ngiyacela akunanani ukuthi lingakanani. Haleluya. Ila esiqale safunda khona ubaba esangena sithe uHana kwathi la esekhulumile izwi umuntu kaNkulunkulu lithi uHana wathokoza, wahamba wadla, wahamba wakwenza
konke wathokoza. Namhlanje sizophuma kule ndawo sithokozile ngoba indoda